We talk football SA. Kaizer Chiefs 0, Golden Arrows 1, MTN 8 last 8. Mfowethu iphumile Chiefs ungathini? Hayi futhi ukhuluma iqiniso, hayi inhliziyo ezibhlungu. Zibhlungu mfowethu. Bese sijwayele lento ukuthi MTN 8 siyibukele ema TV. Yebo. Leyo ukuthi manje sesibuyele futhi uyibukele TV mara bese khona. Hayi inhliziyo ezibhlungu kakhulu. Okokuqala sokusho ayisemkhumbula uLilepo. uLilepo if bekakhona la engaba si-convert ama-chances amaningi kakhulu. Ukora noma ese-dressing room. Ukora ngisho ese-dressing room. Yeah. First half usicreate ama-chances amaningi. Yeah. Mara slow kwa-convert. Yes. And manje ucoach wethu usadidekile akakabazi labafana laba. Yeah. Usathuswa yithi ama-fans. Yeah. Because manje thina siyamcontrol ukuthi change. And yeah, and manje yabona uphili. Yeah, sisiphethe ushukela lapha. Sizobulala abantu kakhulu. Uphili ngifuna ukumbona nge-15 la masihlangana nalabo basePitori. Yeah, kula khona azosiveza khona. uBatman ayi lo mfana usathukile man. Namhlanje lamsinda legends. Yeah. Imidfielder yethu. Yeah. Uncobo is one of us. Uncobo is one of us. Bathi sithi inhliziyo zibhlungu. Ukho baba. Hayi siyabonga Nkosi.